أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Cela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma ngabe subhanallah, uma ngabe wena engikhuluma nawe manje, umhlaba wonke jikelele, wena ongibukile manje ulalele lenkulumo yami, uthi umdali uma ngabe une 0.1% yongabazane mayelana neQuran ukuthi iyinkulumo eyiqiniso evela kumenzi wakho. Allahu Akbar. Lesi sambulo lesi engisehlisele isidalwa sami noma isigcila sami okuyisithunywa sami sokugcina, uma ngabe wena una 0.1% yongabazane yokungabaza ukuthi ngempela lesi sambulo sivela kumdali, uthi umdali hathi woza challenge fa'tu bisura, letha nawe isahluko mimithlihi esifana naso, lethe sakhe isahluko wena osibona ukuthi singcono esifana naso. Mawuqeda lapho wad'u shuhadaakum, nize nani nofakazi benu, wad'u shuhadaakum min dunillahi, ngaphandle kuka Allah, nize nofakazi benu nina naleso sambulo senu esenisenzile, nize nofakazi benu. In kuntum sadiqin, uma ngempela ningabantu beqiniso abamela iqiniso, abantu abahamba eqinisweni. Bafowethu, iQuran inzima kakhulu. Ngiyanitshela ngiyaphinda futhi, akekho umfundisi ozovela ozochallenge iQuran, ngoba kwayena lowo mfundisi la ekhona wazi kahle deep down enhlizweni yakhe ukuthi iQuran amazwi kaMvelinqangi, amazwi kaAllah, amazwi kangikhona. Akuyona lembhalo le abazibhalele bona ebhalwe King James iQuran. Yingakho ngiyanitshela namanje akekho umfundisi, alikho ibhishopi, akekho uarchbishopi, akekho umdikoni, akekho umshumayeli, akekho ugosa, akekho umfundisikazi, akekho umkhokheli, akekho bafowethu, akekho umvangeli ozophuma athi mbatha enze ivideo njengoba nami ngiyenzile, athi Shanduka Ndaba, athi Sontshikazi, athi Mthyange Nkomo, abafokazana betiya ngamahlahla, ngiyakuchallenge mina, ngizobhekana nawe ubuso nobuso sikhulume ngokholo. Akekho, ngiyanitshela, akekho. Uma ekhona akavele. iQuran bafowethu, iQuran bafowethu straightforward, ikhuluma nje straight. Yamuza umdala uthini? Uthi mani neqiniso lethani esinye isambulo esifana neQuran, siletheni bese niletha benofakazi. Ngiyanitshela ngisaphinda, akekho ozovela. Ngiyakuphindela futhi, mayekhona ozovela akavele enze ivideo njengami abone umhlaba wonke. Ngiyanitshela akekho, ngoba bazi kahle ukuthi lento lezi engizikhulumayo zingamaqiniso. Uma ngabe bevule emabhayibhelini abo lamavesi engibanikeza wona bayawathola. Lalela ku-Allah uyaqhubeka, umdali wakho, umenzi wakho uyaqhubeka. Uthi fa illam tafalu, uma ngabe kukuhlula lokho, walan tafalu, ngoba vele uzohluleka. Yezwe uyakutshela,
fa illam taf'alu, uma ngabe kukwehlula lokho ukwenza lokho ukuletha esinye isambulo esifana neQuran, esicishe esifana neQuran, walan taf'alu, ngoba vele ngeke ukhona ukwenza, uzohluleka. Then kumele uyenze, kumele wenzeni? Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, yesaba umlilo, lowo mlilo loyo izinkuni zakhona yini? Imizimba yabantu namatshe. Nayo ke indawo uiddat lilkafirin, elungiselwe abantu abangakholwa. Nanto ke nina ke maKristu, nanto ke nina ke maNazaretha, nanto ke nina ke maRoma, nanto ke nina ke maWatchtower, nani nina enikhonza amadlozi, nani nina zitabane zesilisa nezesifazane, nani nina Khabula Church, wonke lamabandla enu, nanto ke izulu lenu. Yezwa ku Allah uyanitshela ukuthi lipheleni izulu, ngoba uyena odale amazulu ayisikhombisa. Ngithe shonini nina eniclaima izulu ukuthi kulamazulu ka-Allah ayisikhombisa, yiliphi leli nina enobeni kulo? Ngoba Allah uthi amazulu ayisikhombisa adalo uye, kodwa uthi nina nonke senginibalile manje. La tufattahu lahum abwabu sama, angeke nina nize nivulelwe amasango ezulu. Wala yadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati, angeke nina nize ningene eparadise, enjabulweni lapho khona ukuthokoza nokwethaba nokujabula nokumamatheka, injabulo engunaphakade, until ikamela liphume embobeni yenalithi. Ngichallenjeni ke ningitshela ukuthi yiliphi lelizulu nina enikhuluma ngalo, ngoba uAllah usenitshelile elenu izulu, uthi elenu izulu indawo engumlilo, izinkuni zakhona abantu namatshe, isihogo leso. Ngiyanitshela ke namhlanje, ngichallenjeni nenza ama-video, ningiphikise one on one, sibhekene kanje, nisho nithi Mbatha unamanga. Futhi ningathi Mbatha unamanga ngoba akusho mina, kusho umdali wenu, okuwuye odala amazulu ayisikhombisa, okuwuye odala isihogo. Uthi elenu izulu, nina nonke esenginibale la, elenu izulu isihogo. Iparadise indawo yabantu abenze kahle, abalalelile, abazehlisile, abazithobile, abazinikelile, abahlakaniphile, ngoba lisho lithi ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Nampo-ke abantu abaya kwiparadise, ababe behleli bengenjabulo, bethokozile, bemamatheka, behlala ngaso sonke isikhathi benokuthula. Ngichallenjeni, ngisaphinda futhi ngiyayiphosta inselelo. Ngiyanitshela ngithi mina akekho umfundisi ozovela. Sebengitshelile abafundisi bamaNazaretha, abamaKristu, abamaRoma, abamaWatchtower, bangitshelile bathi Mbatha khululeka, akekho umfundisi ozovela, ngoba sazi kahle ukuthi zonke lezinto lezi ozikhulumayo zingamaqiniso. Okwethu thina singenwe umoya wokudla imali, singenwe umoya wokusathane, ukuthi njengoba singabaholi kufanele sidle imali. Lento le yamasonto, ama-business transactions, lento yamasonto, ama-business transactions, kwenziwa imali ngawe. Ngiyakutshela-ke mfowethu, ngiyakutshela dadewethu, thutha lapho kwakhe khona, uthathe lento, ayinabungozi, ukuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina. Uthathe lento ube senjabulweni la kulomhlaba, ube senjabulweni ethuneni, ube senjabulweni ngelanga lokwahlulelwa. Zisho njalo iyoni, zithi ngelinye ilanga iyofika leyo mini elindelwe abantu. Abenza ukulunga bayovukela ekulungeni, abenza ububi bayovukela ebubini, balahlwe ingunaphakade. Kushiyoni ngomculo wazo.
mina ngiyazizwa ukuthi yithini. Wena uma ungazizwa hlala la uhleli khona, ungasuki noma zikutshela iyona ukuthi ngelinye ilanga iyeza leyo mini. Ngempela leyo mini leyo iyeza. Bafowethu, sengathi umdala ngazivula ingqondo, asivula amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.